Igama nguBhaka isibongo wakaNzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta uBhaka udakwe yini ingwele ebhuqabhuqa imiza abafokazana ngotholodwa likaMentshise thuluza ngihambi nalo ngilifice ensimini qama uxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedanga abaningi unogwaduphathwa ikhulule ngumfoka amakhandakhanda indlondlo enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana dame lingasho ubusika nehlobo ngcwele ngaphuphi inyoni ziphupha mihla namalanga mthombo ogelezayo ungabonakala ukuthi amanzi aqhamukaphi kubonakala lapho ephuma khona ngathini mina bathini bona kunjani makunje hey ngithi mina angifani nabo umehluko nje ukuthi ngiphila nabo njengangishilo ngathi mangabe kumgqibelo ngisuke ngisedamini likamakhandakhanda ila ngikhona today and ngisuke ngizosebenza ngezinga eliphezulu ngizoyibambela mina mathupha noma kuthuna yiphi inkinga obhekene nayo ngisuke ngizodila nayo ngezinga eliphezulu ngikhona la awukwazi-ke ukuthinta iy'nkinga zabantu uthinte ama-challenges abantu ungekho umhlabelo oqale wawenza uzokhumbula-ke ngisho uJesu Kristu ukuthi wayenza umhlabelo wemvana enza umhlabelo wewundlu enza imhlabelo awunqobi ungekho umhlabelo owenzile ila kufika khona phela makuthiwa emakhaya ezala kuwona kuthiwe ehlaba uma kuthiwe ehlaba ngamanye amagama kusuke kuthiwa enza umhlabelo wenzele labantu abadala ocela kubona ukuba izinto zabo zenzeke umuhlabelo bese kuzothi ngomqondo wabantu omncane-ke bese becabanga ukuthi ukuhlaba mhlambe into epracticewa uhlobo oluthile labantu uhlobo oluthile alulupractice ngithi mina umhlabelo ufola under izingqinamba kubalulekile ukuba umhlabelo ube khona for you to conquer any challenges that you seem to face with even abafundisi ibalulekile imhlabelo ingakho abanye ubabona behlaba inkomo ema-stadium athi umuntu hayi ngenzela inyama ingakho ubona osopolitiki kube nesikhathi la behlaba khona inkomo ingakho kuba nesikhathi la khona abelungu bevakashela olwandle abelungu benza amabhrayi uyabona abelungu uthola ukuthi nabo benza umhlabelo ngendlela yawo umehluko bawenza emadeleni bawenza emabhuchari ngezinga eliphezulu kodwa at the end of the day baba you can't conquer lemhlabeni without umhlabelo I don't care ukuthi leyo umhlabelo we understand akugcine kuphi kusho mina uKing Bhaka kuningi abantu engisazobafundisa nengisazobacoacha kuona ingakho nami sithi kuumgqibelo abantu ngizozibambela ngezandla zami ezinkingeni zabo yimo zosebenza hayi lento eyenziwa abantu abathi beyalapha uhambe uthi uyolasho umuntu uthi uyafika azokunikeza ithwasa elixakekele kwayiwena uzixakekele uyabona kugcine manje uphuka umoya ukuthi hawu mina bengize umkhulu sethi angilashwe yithwasa ayivumelekile liyonto akuvumelekile ukuthi uthi amathwasa akho awafundele kubantu lento bafida yona uma kuukuthi umelaphi uma kuukuthi somewhere else udila nemezi bucayi akuvumelekile that is the reason why odokotela uma befunda kwi-medical befundela lento ze-medical banikezwa baqale bapractice ngento esuke you-dolly like kuye bese kuba nesidumbu esuke sosayinwa abomndeni baso isidumbu ukuthi odokotela bangafunda ngaso ukuhlinza umuntu leso sidumbu mase siyabekwa mase kusetshenzwa ngakho awufundeli kumuntu hey angana noma nizongizwa yini awufundeli kumuntu ukufundela ukumsiza nokufundela ukufezeka usubizo lakho awufundeli umuntu usensitive ngezinga eliphezulu inkinga zomuntu isuke zilwa awukwazi ukuletha ithwasa elizothwasa ngoba xa kwezinkinga zalo bese uthi lapho umuntu lingakasizakali kwayilona ezinkingeni zalo kwayiwena wisidididi ukhombisa ukuthi lemhlabeni kwayiwena awazi lutho awufundeli kumuntu ingakho nje mina bayazika abantu ukuthi mina I take my time ukuthi umuntu udila nami
njengoba ngikhona manje ngila edamini lamakhandakhanda engizosebenza abantu direct. Uma kuwukuthi la ukhona wena uyathumela, hayi khohlwa mawungazike edamini lamakhandakhanda, because khona abantu ababona for the first time. Ikhona la, this is Makhandakanda village, ikhona la, yabo. So ngangade ngibatshelile kodwa abantu umehluko, abantu mawusabatshela bafuna ukuzwa. Ngasho ngathi mina angibuki ukuthi wena uthini, mina ngibuka ukuthi izidalwa ohamba nazo zifunani. Uma ngabe unezitha, ngibuka imimoya elwayo ukuthi iliswa yini. Mase silwa nemimoya elwayo, ngoba nemhlabeni akuliwa nomuntu, kuliwa imimoya. Mangabe kuliwa nayo isuke ifuna ukulwa as well. Uthi ulwa nayo imimoya, nayo ilwa back. Sekufuna umuntu omlwelayo adecide ukuthi uthatha liphi side, uthatha lemimoya nomthathe lakho. So umuntu uma isefika edamini lamakhandakhanda usuke sesithathela isinqumo ukuthi izilwane ezimhluphayo ufuna zinqotshwe, izinto ezivala indlela yakhe ufuna zinqotshwe, izinto eziphazamisa amabhizinisi akhe ufuna zinqotshwe, izinto ezilwa naye ufuna zinqotshwe, izithe ezimvukelayo ufuna zinqotshwe, imali eziphelayo kuyena ufuna zinqotshwe. Siyahambisana lo muntu ngoba sinani sinemishini esayifani. Mina ngikwazi ukukhuluma into esezingeni eliphezulu, ngathi ngiyichaza lento abaningi abangi-understandanga, but slowly bazongijwayela abantu. Ngathi kulento zepolitiki angibuki mina abaholi bepolitiki, ngingadidiseka phela. Mangabuka abaholi sengingafana nomuntu naye obuka abaholi. Mina ngibuka abaholi, mina ngibukani. Athi ngiphendule ikhamera futhi, athi ngiphendule ikhamera seshito esensitive kakhulu. Mina angibuka abaholi, mina ngibukani, mina ngibuka ama-spirit ukuthi afunani alelo qembu lezepolitiki. Bafowethu, kuyenzeka ube nedlozi elikulwelayo, kodwa uthotha idlozi kumele likulwele seliphelelwa amandla, noma libanjiwe, noma livaliwe, noma liboshiwe, alisakwazi ukukulwela. Nakhona kwezepolitiki likhona uthothi organizations inawo ama-spirit, kodwa ama-spirits akhona awekho proactive. Uma sengifika mina ngithi ngiyalibona iqembu elithile, ispirit es-active esikasibanibani, ifana noma umuntu ngizothi kuwena ngiyabona ukuthi idlozi eliphezulu kuwena idlozi likasibanibani, idlozi lakomalume, idlozi lakini, noma idlozi elihamba nawe, ngoba iyahlukana lento. Khona idlozi lakomalume, khona idlozi lakini, khona idlozi elikwakho ke la uhlala khona. Bese elikwakho la uhlala khona mase lihlukana phakathi, mase kuba khona elizogada umuzi, mase kuba khona elizogada wena. Noma ushawa zilwane futhi kuba kanjalo. Kuba khona izilwane ezizohlala emsebenzini ukuze mawufika emsebenzini bahlale bekunikeza ingcindezi emsebenzini. Mawufika khona usunikwa yile mimoya elwayo ingcindezi. Kube khona ezohlala kubangani ukuthi abangani abakujikele. Kube khona ezohlala endlini ukuthi xabana nonkosikazi. Yintelwa nawe, xabana nonkosikazi endlini. Kube khona ezohlala enganeni ukuthi ingane azidaka utshwala, aziphuza utshwala. Yabo, imimoya indlelelwa ngayo fethu isezingeni lokuthi ibonwe yi-talking bhaka. Ingakho mina umuntu uma esefikile ngeke ngimtshele bafethu, uma usufikile sizolwa exactly nalento. Angiphathi makuthiwa uze khona la edameni likamakhandakhanda ngoba asikho isilwane esingasurvive mase sisebenze ngendlela yethu. Saya nangale etsheni. Uyabona namhlanje ngiya ngisho etsheni lamakhandakhanda, itshe liseduze kwale yandle encane evele emuva lapha ya. Ngiyosebenza khona ngqo etsheni. Ingakho ngenza umhlabelo wesikapho lapha phezulu, njengoba kade ubona silele phansi lapha ya. Yabo, ngathi mangichaza lento ngathi ngiyawabona ama-spirit mina. Ama-political parties. Ngathi ngiyawabona ama-spirit e-ANC, because i-ANC iyawadlula wonke amaqembu
ngokwespirituality. Umehluko ngase ngayichaza lento ngathi ama-spirit e-ANC awafuni ukusebenza nabamhlophe, hayi ukuthi abantu, hayi ngisho mina ama-spirit izidalwa, ngisho abantu abafa befela kukhongolose, awafuni ukusebenza nabantu abamhlophe, afuna ukusebenza nalabantu abamnyama aba-attached to ANC kodwa esebevule ama-political parties. Ngenza isibonelo ngathi, for instance, i-MK ne-EFF iy'ngane ze-ANC leso. Uma bedecide ukusebenza nabamhlophe azothukuthela, and ukuthukuthela kwakhona ngeke kuthiwe abantu bayabulalana, ngeke kuthiwe kuba nama-unrest, ngeke isenzeka leyo nto. Azolwa ngezinye indlela. Enzeni ama-spirit? Avele afasa inhliziyo kaHelen Zille njengamanje. Uyagqojwa and uyancengwa. Wakwabona mfethu uncenga umuntu engabe uncenga wena. Njengamanje ifana naseBhayibhelini. Lithi iBhayibheli kuzofika kwenziwe inhliziyo kaFaro ibe bukhuni ukuze uunderstande wena ukuthi ingqinamba ithini. Uyakwazi ukwenziwa umuntu ukuthi abe nenhliziyo ebukhuni khona wena kuzofezeka inhloso oyifunayo. Yabona, ifana noma unomakoti thiwe kubiza umndeni, unomakoti mhlambe ebhedile umakoti, bese idlozi lakho limenza umakoti adelele, idlozi lakho limenza umakoti adelele noma sekukhona umndeni. Once umakoti noma kuthiwa akahloniphe ekamelweni, kodwa beke wakwazi ukudelela sekukhona umndeni, umndeni usuyabotha lo makoti kahle kahle akalungile. Umakoti mayehlakaniphile masekukhona umndeni ufuna abe inyoka naye. Enzeni? Avela lale phansi athi ngiyamthanda umyeni wami, angazi nina bakwethu ukuthi sibangani nomyeni wami ndiwe, kodwa umakoti bezothi iyaphetha ingane yenu. Idlozi lamkhwenyana esuke selenza inhliziyo kamakoti yababukhuni khona ezodayiseka kumndeni wakamkhwenyana. Ama-spirit asebenza kanjalo, uyadayiseka nje, umuntu uyafaswa. So manje guys, angifuni ukuqamba amanga noma kungaforce kodwa at the end of the day ama-spirit amaqabane alala alwela inkululeko, kulwelwa lento yokuthi ngabukhona ubandlululo. Awekho happy uma kwenziwa i-collusion nabantu abamhlophe. Yonto anakayiboni ngezinga kulona okwamanje, kodwa kuzohamba kuhlambe ekugcini lokho anisakubonile kusakuncane ukuthi kuthiwe akabekeke ugovernment ayibekeke icabinet akwenzeke lokho kusakuncane, kukhulu okuzayo. Ngisho kungaqashwa amaphoyisa 1 million, ngayisho ekuqaleni lento ngathi ngeke akwazi ukuyilawula le because ayizi in the form of violence, but iiza ngendlela yayo. Nami ngeke ngiyichaze zonke indlela, ngisho bangaforsa bayibeka icabinet, kodwa ikhona indlela ama-spirit e-ANC azodivide ngayo kungasebenzeki kungenzeki lutho. Angisoze ngayikhuluma into engingayazi, ngihambile ngibonile ngizenzile. Wathinta ubhaka udakwe yini, ingwele ebhuqabhuqimisa abafokazana. Uyabona into emnandi ngami and akujwayelekile lokhu, abantu abaningi sebeyakholelwa entweni engiyisho ukuthi angigeji. uNkulunkulu anibusise lapho nikhona. Wena nawe lo suwazi ukuthi into engiyisho yiyo, uNkulunkulu akubusise lapho, ngoba akulula ukuthi ukholwe until ngikwazi ukwenza lento engizenzile. Engiyishila izinto eziningi madoda, ngisho izinto ezinkulu lana. Into emnandi abantu bayakwazi ukubonga, athi siyabonga my king. Ngishilo izinto ezinkulu, angishilo. Uyabona mangathiwa ngibale into engathi izokwenzeka zagcina zenzekile, ngeke ngize ngiqede. Esisele manje ile ecala senzomeyiwa. Namanje angishintshi, angikhathali ukuthi ecourt ijaji likadlala yipi igame elidlalayo, ngoba ngiyalibona ijaji nami sengiyalibona manje linakho ukubuye liphume kulayini. Angikhathali ukuthi kulayini liyophuma liphinde lifake kulayini, hayi liyophuma kulayini liphinde futhi
lifake lona kulayini ngoba njengoba ngishilo mina ngathi laba ababoshiwe ecaleni lasenzo akubona abantu labaya ababulala usenzo akubona kusamele kutholakala abantu ababulala usenzo hayi kodwa labaya hayi kodwa bafana enzani umsebenzi ke seku right lapha hayi kodwa labaya akubona laba ababulala usenzo labaya yabo so angikhulumi into mina bese ngibuye ngiyayijika ngikuphela ngiyona impatha angikhulumi into ngiphinde ngiyijike ngoba ngiyona nje into enjalo ekhuluma iphinde ijike khohlwa ngikhuluma ngiphinde ngijike mina njengoba ngisho ngithi labaya kuyovela ngelinye ilanga yovela ukuthi kahle kahle kwakungebo akubona namanje ngisamile ngeke ngize ngishintshe futhi inkantolo izobathola ukuthi bamsulwa abanalo icala sho mina ukungipha wena onyanyayo hayi foka wena onyanyayo ngeke ngize ngizwe ngempatha mina gcwala ngiyakufakela ngeke sho ngathiwani and uyabona beke lento ngisayichaza nje into emnandi mase ngichazile into kusuka ngisho ipower yami ihambi yo support wathi ngayishi into izoba nje le power iyahamba iye ko supporta lapho ngoba ngisuke sengishilo into angidlali phela ngithi mase ngishilo ukuthi umuntu uzonqoba mase ngishilo ukuthi lezi izilwane ezilwa nawe zizokuyeka mase ngishilo ukuthi amabhizinisi akhe azovuka yini ngavimba ngoba nginayo yonke indlela yokulwa nemimoya ngoba ngiyibuka imimoya angibuka abantu mina so kuyaphoqa ke njengoba sikwazi ukunqoba izinto ezingaka ngibonge bandla bonke nabantu abangikholwa the day ngisho ngithi uJudge uHlophe uzoba yileader yeMK ngaze ngathi upresident yeMK manikhumbula kahle yabo ngoba yindaba ngangibothe akayena nje umholi ekuthiwa akaholi iParliament cha uholi MK yonkana uJudge uHlophe so ngathi mangikusho abaningi babeyisa abaningi bacathi ngicabanga njengabo kanti angifani nabo into ngiyicheck esigodlweni samakhanda nasiya angibake bakhombisa abantu nansi yaleyandlu liya nansi yaleya bayirufa le stairs lapha manje nansi yalehlazana iyona indlu kamakhanda bese kuthi le yencanyana indlu kamakhanda stone angithi khona itshe elingale ngaphansi iyona ke kuthiwa imakhanda stone kunendlu ngoba phela awuqali uye ending ngamakhanda stone into zakhona zisetshenzwa kule yandlu into zasedamini zisetshenzwa kuliya mase kuba ke into zethu ezisetshenzwa kule yake enkulu yabo so angisoze mina ngayikhuluma into engingayazi ingaka ngithi nawe lapho sekhaya nina nisekhaya nilwa izimpi ezincane ngoba nilwa izimpi ezithi imali ziyanyamalala ngivukelwa izitha nginekweletu hayi impi ezincane lezo impi ezincane lezo impi nje leyo eliwa kalula as long as bengabe nimoya munye nje endlini kubalula kakhulu uyabo nilwa impi ezincane khona abantu abalwa izimpi ezinkulu baba khona abantu abalwa izimpi ezithi ngithi ngilele ebusuku kuvele ngene indoda engingayazi endlini emfushane ifike inkinye nomkami isinkingi khona abantu abalizimpi ekuthiwa kwathwetshulwa imindeni yabo khona abantu abalizimpi ezithi kunento ebatshelayo ukuthi usuzofa wena khona abantu abalizimpi abasuke from phezulu ngokwemali from phezulu to zero budget impi enkulu njalo makumgqibelo ngiza la edamini mase ngisebenzile futhi ngeke baba uzuyisona ngizokwenza leyo msebenzi ke namhlanje ngizosebenza ngikhona impela edamini namakhanakhana impela namhlanje ngizosebenza baba yini ake ngiqhubeke nomsebenzi nginithanda ure lapho nikhona baba yini.